Oko ngingabazi ngoba ngiyazi ebese eceleni eduze nami kulesikhathi la mayisakhula khona. Okwenzekile kusho ukuthi uNkulunkulu umbusisile wamupha ukucula. Ngempela eculeni kwakhe waba umuntu ekwabonakala esabona ngoba uthando lolu ayenalo ayehlala elusho njalo ukuthi ngiyathanda ukucula. Futhi ke ngoba nasenkonzweni enkonzweni la ebese kuyona ngaleso sikhathi leso ebese kwayini ebekuthanda ukucula. Lokho kokubonisa ukuthi kuyofika kulesikhathi lesi la khona egcine umuntu wabantu. Ngoba manje ke ngithi manje ngiyabheka noma ikuphi lapho ngihamba khona ngiye ngithole isupport ngayo ukuthi hayi yabo lokho nginikeze nami ukuthi hayi ngazala insizwe kungiqinise. Ngiyabonga ke kakhulu nabo bonke laba abahlanganyele nabo kakhulu ko-Izozo bonke olokhuzana otira ngoba ibona abantu kakhulu abebefaka nomdlandla kuyena ngoba wayesevelile ngothando ukuthi uthando lwami nani. Sorini ngibuye ngigudluke la manje yabo ningicabangele phela ngivelelwe yabo njengoba ngishiwe ile ndodana bekuyona phela yabo. Manje ngibuye ngenze izinto ngesinye isikhathi abake bayibuza ukuthi kwenze njani yabo angizenzi yabo inhliziyo yami nami ibhlungu ukungishiya kwabo. Ngizobeka kona ukuthi ke namhlanje usuku lapho khona kufanele kwenzeke konke ngaye wonke umuntu akwazi ukuthi nami ngiyafisa ngoba kusikona ukuthi njengoba ngikholwa ukuthi ngiyakholwa mhlambe umusic angiwuthandi lo music lo esiudlalayo bafowethu. Ngiyathanda nami ngiyathanda ngisho ukuthi mabe kuthiwa ngikhona la ukuthi ngaze nginyakaze kanye nani nginibonise ukuthi hayi akusikona ukuthi ngoba niphume endleleni ngeke ngithi ngoba ngithi ngiyakholwa mase kube ngathi nina umculo wenu yabo. So ke engizokubeka la ngizobeka ukuthi kuze kuba manje kubhlungu indlela ake ahamba ngayo ayizange ithokozise umuntu. Leso stress sangishaya njalo ngoba ukuhamba kwakhe akungithokozisanga ngoba wagula nje isikhashanyana esincane. Emva kwalokho akuzange kuphele ngisho isikhathi esingakanani wahamba. Kodwa engikuthandile ke kuye ngithande ukuthi uke wakhuluma nami kulesikhathi la egula khona engithembisa ukuthi usancikile uNkulunkulu. Akusikona ukuthi ngoba mhlambe mina ngimbhekela ukuthi ukude noNkulunkulu. Uyangitshela ukuthi uNkulunkulu ukumina ngiyamthemba futhi esikhathini esiningi uyena ongibusisayo. Ngisamile kuloko engangikushilo baba yabo. Fanele uqine ngalokho ukuthi wazi ukuthi impilo yami ngayinikela uNkulunkulu. So ke cela ukuthi ke ngaleyo ndlela leyo ngiyamcelela ukuthi ngoba walikhipha igama ngiyambusisa nami ngoba nginalo lelo gunya lelo. Ungasho wena uma ungibheka ucabanga ukuthi mhlambe igunya anginalo. Nginalo igunya njengothemba uNkulunkulu ukuthi ngisho ngezwi nakuyena izwi lami liyisibusiso. Nanginoma ubani mangakutshela ngezwi ngikubusise leso sibusiso sikhulu.
ungangithatheli phansi ukuthi mangingabeka isandla kuwena ngeke kwenzeke imangaliso egameni lenkosi. Naye-ke wayengalishili lelo gama njengoba bekhala njalo athi hayi egameni likaJesu, hayi egameni likaJesu. Ngabona ukuthi hayi lo mfana indlela yakhe imhlophe. Manje-ke anginawo amaningi, ningixolele bafowethu, ngibuthakathaka. Amen. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Stella. Please do not forget to subscribe, like and also share this video. Mampintsha's father was also in attendance at his son's memorial service, which was held today in Durban, and he broke my heart with a speech, especially after he revealed that Mampintsha was his only son and now he does not have a son anymore. That speech truly was devastating to watch. What a loss to the music industry, to Babes Wodumo, who lost a husband, his mom and dad, who lost a son who they truly loved, you guys. Condolences to the family, and Mampintsha's soul rest in peace. Thank you so much for watching this video.